Uzolotshwa ezincwadini zomlando waseBrithani umculi we-opera Wokuzalwa eNingizimu Afrika emva kokuthola isimemo sokuyocula emkhosini wokugcotshwa kwengonyama Yamangisi uCharles III kanye nendlovukazi uCamilla ngolwesine oluzayo. UPrithani Yende uzobe eshiyelana inkundla nomculi webhesi uSir Brian Teffel noRoderick Williams bephelezelwa iqembu le-orchestra elizobe libhidiswa uSir Antonio Pappano. Sixoxisane noPrithani Yende othi usithakasele kakhulu lesimemo. Ngiphelelwa ngamagama ngoba bekungakhethwa abanye kodwa uNdlunkulu ingonyama Yamangisi uCharles III ithi maye icabanga yathi ifuna uPrithani Yende ukuthi icule kwi-coronation yakhe. So nginenjabulo kakhulu nokuzithoba kakhulu kule simemo esifana nalesi. Ngijabula kakhulu ukuthi isipho sami sivule iminyango ebengingacabanga ukuthi ingavuleka empilweni yami njengomuntu oqhamuka le emakhaya ePiet Retief.